uMkhonto weSizwe Party exposes companies and employers in South Africa who are employing foreign nationals over South African residents and citizens. Let's look at this clip and then we'll talk about it. Uzoma ukusebenza manje. Chief. Yaphela, ngiyakubona bayisibona. Manje sibona. Kube la. Uma lapho. Una amaphepha kwa South Africa. Okusebenza la garage yokuthiwa work permit. Uzoma ke la. Ayikho work permit yokusebenza garage eSouth Africa. Khohlwa. Nizoma nonke manje right here. Bayisibona. Right. Kubuka. Na. Nizoma uzoyeka lento enzayo manje. Ngikathe. Ya ngiyeka. Uzoyeka lento le oyenzayo. Yaphela. Bayisibona. Oh, wena uzoma futhi nawo. Uzobe bayisibona. Kubuka. Uzoma nonke.